Mama ngabona ayiseyikhalileke sesidlulile manje. Angangene short number 3. Hey, ngathi ayisengwini. Celebrate. Ajabula se-3 mina angijabulanga se-1. Hayi mina 3 nami athi mawungena. Athi mangena 3 ngathi awumshu. Penalty. Washo ukuthi amavoti akho. Lalela lo muntu lo mayicala zithi number 10, zithi number 9. It's number 7 lo muntu ufuna ukudlala lapha umthetho wakhe. Impela. Nami njalo ngangamnika number 2. Ubani? Ubawa wami. Mangithi la ko 5 6 kuyani. Ubani? Yini nami ngangamlinde ngathuka. Yabezi. Hayi phela. Bodwa. Lalela live lapha phela. Bibingelela abantu. Live. Hayi ngena manje. Ayikho la. Ilive le. Why bengakhomenda manje? Mana uma ngena Facebook wami. Ambuyenza nokhula. Angena Facebook wami ngokwami. Kodwa ke Khuzana. Hayi uma ngena manje. Uma ngena manje live. Kodwa ke Khuzana. Yeah. Instagram. Kodwa ke mina phela ngiphatha amafoni ami umasikando usentweni kodwa ke Khuzana eqinisweni wena wangirobha ku Song of the Year. Yeah. Mana warojwa yini noma warojwa kushuthi abantu ababevota ngikhuluma nawe nje ngqondo wena wanga meze njani ayivotela cha wangisho ukuthi ngeze njani kodwa ke okay wena wathi video wathi abantu abavotela ijele awusakhumbula video le namangu owavelwa edit ewashaya lapho ngathi ngiyisendelwa usibani kanti mina hey ene uma ngiyocheck on Facebook bayagijima isizile about 200,000 liyafika ngathi mina nanga bavota uthi omunye umuntu bayivotela ngabe nje kasela wethu manje ukuthi ngibongezo pixel kabi yokuthi upixel ufethu avela khakasela wena ngiyabonga ngivele ngakhipha konke nginako ngiyabonga kakhulu ukuthi lento ngibona uthi bengakavoti ngavela ngabona ifithi kaPixel ngathi mina nabonga abantu baphilayo emhlabeni kodwa Khuzane imali eningi yayideserve kuba ukuhlukanisa inyanga lalela angithathi anything away from it yayimnandi ngoma ngiyayithanda nami ngokuyicula uyabo kodwa ngokweqiniso imali eningi kwakumele kube i-Song of the Year. Angithi amabhinga ngithengisa inkomo nezimbuzi nifuna ukuvota siyowina kanjani ngoba thina phela sithatha ifone sithenga i-airtime nina nihambe niyothengisa inkomo ukuthi uthini ke ngamanye amazwi usho ukuthi ukuvota angiyeke noma ngibona ukuthi ngenzakala kanjani ngoba phela ukuvota ngoko mina ngesingami afile ukuthi uMaskandi kumele ucompete wodwa mangabe uyacompete ngoba abantu bakhona bathengisa inkomo nezimbuzi ukuyovotela i-Song of the Year and enye into ukuze ingoma nominate ku Song of the Year idingani ingoma kaMthandeni yafika kanjani ku Song of the Year angibuze nje lapho kuqala yini yayenza ukuze ifike ku Song of the Year we understand then leyo ngoma izoqeda iba number 2 angiyazi wakuyazi mina kumanje angiyazi leyo ngoma leyo angishona la endlini ngabuza umuntu kanjani akayazi ngoma leyo we understand we understand nothing thing so ngicabanga ukuthi mangabe uthi ayazi iplo ngoma leyo manje ayikho umuntu wazi leyo ngoma. You understand? So yafika kanjani ukuzi nominate kulo Song of the Year. Should zinkomo nezimbuzi.
Should say in advance inkomo nembuzi. No, into eyenzeka I think abantu ababenza leyanto baba bahlakanipha more ku strategy sokusebenza baba more ne business side then ukuhlala straight sekutheni ingoma ekumele ibe ku top 10 idinga ibe nalokho. Okay, wena ngokwakho ijele la deserve ba ku top 10. Ijele yes ngavuma lalikhulu onke umuntu uyalazi namanje. Okay. Lokho ngeke ngakuphika kodwa alikho likhulu ukudlula imali eningi still. Ijele alikho likhulu ukudlula imali eningi. Alikaze laba likhulu ukudlula imali eningi namanje alikho likhulu ukudlula imali eningi. Even kumabhinga nangapha. Imali eningi ayidlala yonke indawo. Ijele ukuzana angafike ngumhlale kanje. Kuphi? Bafowethu mina hayi ngeke lempi bafowethu sacela ukuthi siyibuyisele emhlabeni manje kube umhlaba oshodo wenzakalayo. Ngicela bafowethu khishwe abantu abangakwazi ukusikhatha sobabili kuqale phansi ngoba manje ungakabonanga kahle ucela iVAR. Ningathengisi inkomo nembuzi ukuvota. Hayi kodwa mina Ningathengisi inkomo nembuzi. Ndabezithi. Ndabezithi yazi ngithini mina? Ngithi mina labantu ababenza ama nominations for ingoma ye Song of the Year. Yeah. Babona ukuthi ukuze mhlambe ngokwebusiness bethole abantu abaningi. Yeah. Abazokwazi ukuthi be-attack wena wemali eningi nokhuzana. Mase kufakwa ingoma kucheck umuntu uthi ubani omunye unabalandeli ongakwazi kuba kwi-opposition kule ngoma because hey kodwa ndoda phela yazi ayikho ngempela le ngoma ayikwakudalwa ngabantu bafethu bazokhuluma iqiniso kodwa ngiyofuna ukuthi i-credit ngelinye ilanga bafethu nidede kuba lalela yabona abantu makuzofika kwi-top 10 kufaka amaskandi abawu2 kusho ukuthi umaskandi vele sohlukene phakathi yabo ila wena wasekufuneka wena uzenzele khona ngoba thina vele zozenzela kanjani ngithengisa imbuzi abanye babethi le strategy sokuthi umaskandi ungawini ngoba kuyaziwa ukuthi uma kufakwe ingoma elika amaskandi uzoba divided no kwakuyistrategy sokwenza imali bese kungena wena ushaya ikhana thina mhlawumbe sicucelane mhlawumbe 100,000 bese ushaya 200,000 yabo mina istrategy manje ngavele ngacakeka ukuthi no istrategy lesi kwakuyistrategy sokwazi ukuthi ngabe kunomthandeni nokhuzana yes ama sales nokuvota kuzokhuphuka beqala ukuthi ube khona amavota ngakho kodwa yes kwaqala yes ngakubuzwa yeah vele kuyagcina ngenxa yokuthi angifisi ukuthi kubuyelwe kule anto yokuvota le andlela leya wena mangathi uyanominate lonyaka ngene ngene mangathi uyafaka lonyaka ku-top 10 no ngizongena ngizongena kodwa indaba yokuvota kumele izamuke ukwenziwa amabhinga vemathi wakuvota ngamakhompyutha ngiyazi awubazi abantu ayotefunda ukwenza i-email yobe seqediwe ukuvota amabhinga vota ngisho sekuthiwa sekuvaliwa akusavota amabhinga-ke abona amabhinga owacabangayo amabhinga manje shathiwa kuvotwa ngo-Twitter awufika wine lawa abantu into engiyibona kumabhinga mfowethu bayakwazi ukufela into yabo abayithanda yes mhlawumbe ngakuphuli ulimo hayi ukuthi badayisa imbuzi nenkomo bayavota nina benu hayi bayadansa nje kuphela mase kuthiwa kuvotwe abayingeni bathi hayi izowina akavoti yabo lapho kahle khuba nje manje yazi uthini undabezithi ngithi mina uyakhumbula ukuthi usikiya ngengoma busa drive uzimephi benotshata ufakwe lento yokuthi ukhuthe maningi yes yebo hayi so kufakwe ukhuthe maningi ku Twitter amabhinqa bengawazi Twitter awudownloada ngoba sekunento entshe implementiwe ukuthi ahambe ku Twitter kuyokungena kuqhude maningi so noma ngathiwa ungafika siphi strategy secomputer uthi abavote online nani amabhinqa awuhleze ngenta siyakuthanda impela ndaba ezitha kodwa ke angikuvumeli lapho ngiyakulahla ngikulo hlangothi kanjani
Ngiyavuma lokho nami amabhinga ayabamsana aqhubeka yephezulu kodwa hayi Song of the Year nangiropa amabhinga Song of the Year nangiropa hayi mabhinga iyakhala indoda ithi ayibonanga kahle ayi Song of the Year ithi isacele ilokhuzana ayibonanga Song of the Year yiphi indlela ezokugculisa ofuneka uvote ngayo manje ngaphendula ngokubuka kwakho amavoti akukho lawa khona yiwo yebo ayibona kwakuyiwona amavoti into okhala ngayo ukuthi amabhinga agqilaza angigqilaza yebo uthi akukodwa kamakho yena mangavota amakhompyutha amabhinga akafuthola voto yedwa babili abathathu bayothi kuthiwa sekuvaliwe ukuvota khani befunda ukuthi kuvotwa kanjani sekuvaliwe ngakuthandazela into eyodwa hayi lalela ngutshele ilokhuzana nje example mina inganike ngaqhathwa kuyilokhuzana ama DStv yona ngifakwe no AKE kwavotwa ngamakhompyutha nje yabo ngabashaya kaningi ngabi times double 1000 Uzobona abashaya mina ngeke bangithola hayi mina ngishaya hayi ababuya ama DStv bafowethu manje asizona make bathandazela into eyodwa ukuthi ma unominate uMaskandi ungafanga mhlawumbe nokhuzani bengafanga ya wena bethandazela ngeke ngoba uyazi ngoba vele amabhinga ngoba amabhinga ayakuthanda enye into lalela enye into phela akuhlezi kuvotwa ngale ndlela kunokubekwa amajaji phansi wena usho kanjani ngoba kunabaculi bakaMaskandi ababekhankasela bethi yebo ngiyavuma phela enye into bengiyalapho mina enye into singakhuluma phela kanje kodwa ngilalela uMaskandi angiyilaleli hip hop you understand angiyilaleli hip hop yiko mawulalela ne hip hop engiyenzayo ikhuluma into ekhulunywa ukhuzana khuluma into ekhulunywa amanye ama-artist oMaskandi sebenzisa ama-concept acisha afana ngoba ngikhuluma ngento engiyaziyo ngikhuluma ngezinto zasekhaya engiyijwayele yiko phela ukuthi mina ngiyarepa bona bayacula kodwa into esuke siyikhuluma sikhuluma into eyo so nami ngiliphi kodwa isong of the year kwakweyakho cha ndaba ezithi mina ngithi angekuvumele kwakweyakho ube ukhuzani ukuba ukhuzani wayengekho ayikho leyo cha kwakweyakho ubukhuzani wayengekho engekho kanjani ube wayenganominatiwe ukhuzane ngaro kanjani ukhuzane ngitshele ke wena ngitshele ngapha umuntu kanjani ngapha umuntu kanjani ngoba yazi ngapha umuntu kanjani ingoma enkulu kangaka ingoma enkulu kodwa abantu abavota kwamele bewuthule ingoma ethi number 1 how manje abantu abathengisa amatekisi befuna ukuyovota uzabathini nokhuzane ngambone ehamba amadolobha kodwa ke